Yabona empilweni kuke kufika isikhathi lapho i-out seyikhulile khona ene kukhona umuntu ethandana naye uyabona ukuthi sinalo umuntu lona sikudeni naye. Kufuna ndoda bese udecide ukuthi uyo-introduce lo muntu othandana naye o-serious ngaye. Awufika nje ekhaya, i-uncle limbuke likubuke lithi mshana. Nguwe lo muntu, uthi ya ngimi lo muntu. Wakho vele wakho wasikhulumela kulo muntu. Ya ngayikhulumela. Ya hey mshana bazakudurela. Hayi lento uthi uyafika nomuntu uzomintroduce abosesi wakho bayahleka. Bahluleka nokuyibamba bayansitsitheka nalo muntu wakho uthi udlalisa abantwana bayakhala. Umama wakho uyakubuza, "Hawu mfana wami unesho?" "Ya nginesho." "Uqinisile vele ufuna umlobola lo?" "Nguye lo bositshela ngayo." "Uthi ya nguye awukanti indaba." Kube yena kufuna umuntu wakho mawufike naye nje kuzwakale ukuthi uvi uncle hey mfana wami ya bazokudurela hey naye akafika azolethela umalume wakhe itiya ya noma bobhuti bakhe itiya makaceda kuphuma buyele ekitchen bathi hayi no ngendlela ukhula ngakhona mfana kithi besingazi ukuthi bese umdala uyoza nomuntu onjena bababaze kufuneka imama libabe.